Ngibingelele ngiphinde nginamukele futhi la kuNqambothi Media TV 18. Ngane zakwethu ngicela ukuthi uyafika kule channel, ngicela uqinisekise ucofoza usubscribe, ulike, uphinde ucomment. Ngane zakwethu ziyaqhubeka indaba njengoba inyanga uKing Bhaka isiphendulele enkulumweni yenyanga yasemtuba okuwumkhwanazi etrendayo lapha na ku TikTok indaba eyithinta ukugxeka kwakhe uKing Bhaka. Ngane zakwethu uKing Bhaka ke usevezele inkulumo lapha ku TikTok waphinde futhi waveza nezindaba zokuthi uzoba live manje ngo5 lapha ku Facebook lapha khona ezobe khona ezovala indaba yenyanga yakwamhlaba lingana ku2+2. King Bhaka ke uthi umkhwanazi umazi kakhulu njengoba miningi imisebenzi emihle amenzela yona ngesikhathi efike esigodlweni sakhe. King Bhaka uveze indaba zokuthi umkhwanazi ayikho lento ayisho ukuthi uthumele ipower yakhe yafike yantshontsha umakhandakhanda wakhe le emzini wakhe. King Bhaka ke uveze izindaba ekhuluma lapha ku TikTok la khona eveze khona lezi indaba. Ngani ukuthi ngalokho khuluma kakhulu nansi ivideo. We mfana futhi mkhwanazi, aliqonda ulimi baba, aliqonda ulimi. Uma wena uthi ufuna ukuhlangana nami, asihlangane. Uma wena uthi uyazehlisa manje, angikuxolele, xolisa kuqonde. Ngoba ngiyakuzwa manje ukuba awuseyena loya mfana futhi loya obufuthelana uzofuhleleka la kumina. Manje usukhuluma and ukhuluma kahle ngoba umemeza nezangapha. Uyabona mase ugcwala ngakufakela usuthi uthola lotho likabentshisi ezangapha leso. Njengoba ngikutshelile even kwayizolo ngathi mkhwanazi, wena ukufika kwakho la uzofuna makhanda oil, wawungalethile umuntu, wawuze wena ngenxa yeinkinga zakho ezazikade zithinta wena, zithinta ifamily yakho, mase ithinta even unkosikazi nomsebenzi wakho kuyelapha. Lokho kumele mina ngikutreat with care because it's between iclient lami wena nami. Angiziqhenyi ngokuthi mina ngiphendulana nawe kanje. Kumele ngabe ngiyakuprotect, but lama video owenzile ukhomba mina ukhuluma noma kanjani yiwo lawa ngithikalishile. Ngithi ke mina kuwena mkhwanazi, lezi ngane kanoyixoxayo mfethu ziyeke lezi ngane wane lezi. Leyo ukuthi khona into oyithumile yafike yathatha umakhandakhanda, lezo nganekwane ziyeke mfana futhi. Ngiyakusiza la ngoba abantu bahlakaniphile. Wena uthi khona into oyithumile yathatha umakhandakhanda, ngithi mina wena ufikile ngakunika umakhandakhanda. Mawucabanga umuntu ohlakaniphile uzokholwa bani ukuthi wena ufikile ngakunika nokuthi wena uthi khona into oyithumile? Weba njengamanje siphila esikhathini la abantu behlakaniphile benamadlozi abantu aphilayo because akekho umuntu ongenalo idlozi. Sengithi mina wena mawufuna ukuhlangana nami ngitshele sihlangane. Angishoni mina lena le, ngibonile ukuthi ukhulume ngami ungangi-understand kahle, kodwa manje usuqalile ukungibona. Njengoba ngishilo ngathi mkhwanazi, mina uma ngingadila nawe ngama facts, ngoba bakhona abantu abafikile kumina bakukhuluma baveza ubufakazi ngezinto obuthi uyabasiza ngaze wahluleka. Ngaba advisor mina myself ngathi abaqale bayohlala nawe phansi nixoxe njengenyanga neclients. Ngiba advisor, they can even tell you abanye abasePumalanga, abanye abaseGoli. Yabo ngathi abahlale phansi nawe ngoba vele bengabe inyanga abaningi abantu obasebenzayo. Ubona ke abahlale phansi ukuze uba prioritize. Wena kumele ngabe uyangibonga ukuthi angivele mina ngithatha izinto ngenhliziyo ngivele ngithi nanga umuntu uyacomplain mase ngixhuma ngiyakusakaza. But wena lento yakhe okuyitshela ukuthi ucabanga ukuthi uyangazi, awungazi. Mina ngayiveza ngathi mina anginazi igodlo eningi mina. Mina zo3 igodlo zami, iDamlam, iUnderground, bese kuba ke lesigodlo lesi esilapha endlini ngamakhandakhanda. 3 lezi igodlo lezi zisebenza ngendlela engafani but eqhuma nayo. Uma wena ufuna ngikufundise mkhwanazi nge-spirituality, I'm well prepared to do so, to coach and guide you njengoba unomakhandakhanda wami. Uyabona mfethu mangathiwa wena you push me to a point la kuthiwa khona ngikhulume, ngeke ngize ngibe proud ngalotho but ngingayenza ngoba okwakho kuthinta wena, kuthinta umndeni wakho, kuthinta unkosikazi, kuthinta indlela osebenza ngayo.
But kusuka namhlanje Mkhwanazi, if ungiphusha ukuthi angikhulumi, I will talk. But into ebuhlungu angifuni kubalandeli bakho nakubalandeli bami kube sengazi ukuthi ngiveze imfihlo zami nezakho. Angifuni lonto. Ngifuna bakubona ungiphusha. Kodwa ngiyayithanda indlela ongi-addresse ngayo kule video yokugcina le ngoba ngisho umoya usuwehlisile futhi ngiyakuzwa ukuthi uyahleka awusayona le yamfuhlo obuza kumina uyimfuhlo. Ngiyithandile ke leyo. Uyabo? Ngiyakuthanda futhi mangizwa uphakamisa utholotho likaMentshise. Uyabona nje ulibizo logama, I'm happy. Ngoba kusho ukuthini? Kusho ukuthi between wena nami ikhona le power exhumanayo lo yaziyo wena. Utholotho likaMentshise. Futhi mawusuthi gcwali ngakufaka nangisikisi, eza ngapha lezo baba. Yaza ngapha lezo. Futhi mawusungivuma uthi uyabona ukuthi ngirobhani, irobhani isho ukuthi lo muntu odila naye uyambona ukuthi uhlakaniphile ulayithile. Kufanele ngilayithile. Wemkhwanazi ngilandele kahle baba. Uyabona nje bengithinta lento ka 2x2. 2x2. Yingoba bengiprotect abantu bengalwi naye. Bengiprotect abantu ngalesi sketch. Because after that 2 plus 2 ubekade abale 50,000. Beze namabhayi bese sho njalo. Ingakho mina ngithe bafowethu isketch lesiya. Isketch lesiya. And ngo 5 ku Facebook wami King Bhakanzama ngizobe sengivala eka 2 plus 2. Manje aqonda ulimi ndoda mawuxolisa noma uthi maluju ngisho insizwa mayisemgangeleni enye mayisikhombisa ukuthi maluju lena iqhubeke awumshayi umuntu ekhombisa ukuzehlisa. Even ama rules aki spirituality thiwa ulwi nento engalwi, ulwa nento elwayo noma ulwa nento evikayo. So wena mawusukhombisa ukuthi awusalwi leza zinto obungitshela zona uze ungitshela ngogumede waboshwa, uyamazi ugumede ukuthi sasixabene kuyiphi level naye. Kodwa angiziqhenyi ngendlela yaboshwa ngayo ngoba waboshwa licala ngalazi. Kodwa mina ngiyinyanga ngivusa abantu ugumede naye ngendlela yakhe esebenza sasingazwani inhlobonhlobo. And now uzokhumbula uthe ufika kumina uyithintile indaba kaGumede ufika la. What into eyenza ukuthi ungivume ingoba ubone ngilapha abantu izinto ezibonakalayo.